Oh. Angivele nje ngicime live. Angizwa like at all noma ngizwa kancane. Kwenzakalani? Angizwa at all noma ngizwa kancane. Kancane like ngathi ngikhulumela phansi. It's like being in a phone call nomuntu ofaka ama-headphone. Oh shit. Ngathi ngimbozi. Okay, imanje ngicime live ngizobuyela. Let me just try and sindi amanzi. Ngisusa amanzi. Ingenamanzi manje nje. Ingenamanzi yini when I was in the bathroom. Manje yabo ngoba ngisha kanje ngiyabona ukuthi isaphuma amanzi. Excuse me. Okay, let me athi ngimulazi and then ngizama ukulungisa ngizolokhunja ngizobuya manje like 5-10 minutes ngizobuya. Ufunani Sky? What are you looking for? I'm looking for my gimbal because after we shot your shoots, I forgot my gimbal in a fucking car and I couldn't come here for so long and I don't know where it is. You think you're gonna find it? Well, If they stole it, Keselez is my name.
Nigga, please. Nigga, please. Woo! Yabona nje. Again, sanibonani. Noma seniyangizwa ke yini manje. Ifoni yami isanamanzi. So yeah. Ifoni yami isanamanzi, guys. Noma seniyangizwa yini. Qani phela nithebe senithi aningizwa. Seningizwa kanjani ke manje? Ngizosho ukuthi kanjani i-content ifoni yami ingezwakali because phela ishuthi speaker so sizolokhu njani. Seniyangizwa manje clearly, or is it better than ekuqaleni? So right. Okay, sanibonani. Hope you guys are good. Before we go into i-content ye-moto, because moto again. Before we go into e-moto and everything else about work and business, I'm pretty sure most ibonile ukuthi ngipostile on Instagram. If you follow me on Instagram or Facebook, if you follow me on Facebook, sorry. Ukuthi izolo singenelwa abafana. Well, they are tempted to ngena ekhaya. However, kugcine kungenzakalanga. Luckily. Noma ngizothi bangenile phela egcekeni bara bakozanga ukungena endlini. Yabo. So my arm is fucking sore. So yeah, kuningi nje bakithi, kuningi nje indaba yokuhlala elokishini yabheda indaba yokuhlala elokishini yabheda kakhulu futhi. But yeah, a lot happened last night. Akekho limalile, fortunately enough. Right nje sonke by God's grace and the Lord's grace. Akekho olimalile. However, into eyenzakalile is that bangenile ekhaya kubuyeliwe, by the way. So asazi ukuthi bangene kanjani because ekhaya kubuyeliwe, but ke ayikho into ehlula igebengu bakithi, ayikho nje into ehlula igebengu. But bangenile kubuyeliwe kunjalo. Gate was locked, everything, you know. Bangena esengilele ke mina ngiyashesha ukulala because ngomuntu enene osheshayo ukulala. So bese sengilele. And then the person ozwile ukuthi okay kunabantu egcekeni, nobonile methi uyalunguza ewindini ukuthi khona abantu egcekeni, was my mom. Yabo, because yena ubengalele. Luckily enough ubengalele ngalesa sikhathi. Mina I was dead asleep. Yabo, lokulala lokho kuzuthi bengilele out, out nje, completely out. Yabo, kanti ngomuntu othi makwenzeka into imina ojwayele uphaphama. Yabo, because I'm a light sleeper. Angazi kwenzakaleni izolo, noma ngikhathala noma yini, but I was out. Yabo, I was out nje, completely out. Yabo. So umana kubazwile, and when she peeped out the window, she then saw okay, khona umuntu. She saw one person, she saw one boy. Yabo. And she then saw khona umuntu osegcekeni. Yabo, attempting to get into the house by using the door, right? Isicabha sasekitchen. And mesihla, okay, phethwe impokompoko. So
me tutut, yabo. And then she like calls or abantu, yabo, like the neighbors and stuff, and you know, people nje around, because it's okay, kunomuntu kunabantu egcekeni, yabo. So they kept on fidgeting with the door, phela ngithi bazama ukungena, yabo. That's when my mom screamed, ngaphaphama ke mina, yabo. So I'm like, ayebo uma semenzanga manje zithini. Oh my mama says, hey, ngiyanibona bayeza abantu, yabo. Ngiphaphama, mangiphaphama sangibona ngezithunzi like ewindini. That's when we realized it's, oh, okay, it's not only one person, baningi, yabo. Asho mafonela amaphoyisa, yabo. I called the police. Mase siyalunguza bonke labantu baphethe, yabo. So oyedwa, okay, bame eqabheni, and then angazi omunye shuthi anomunye yedwa noma bawu2 bagibele phezulu. Ukuthi bagibele kanjani phezulu angeke ngize ngintshele, but bagibele phezulu shuthi they were trying to get into the house using the roof, yabo. Leyo nto leyo agibele phezulu phezulu kweroof. Sesiyazi umuntu uyahamba phezulu kweroof, sibona okay shuthi labantu bame eqabheni, omunye ungala, omunye ungala, omunye phezulu, shuthi ba nje sebenkanka indlu basically, yabo. Ngifonela amaphoyisa ngisho ngithi okay kunabantu lana kanje uma ngapha ufonela like the neighbors, ukuthi okay nani ngicela nifonela amaphoyisa, there are people lana nani. Oh, there's also like a community group ke, kunabantu la kanje bafuna ukungena kanje, yabo. Now we got scared, yabo. I think it is so kakhulu ukuthi la there's no way out, bangapha bala, yabo. Asazi ukuthi bangaki futhi, because naba sibabona asazi phela. There's also like blind spots, yeah, understand. So we don't know ukuthi okay bangaki kahle, yabo. So I think they heard us speaking because my mom was on the phone, I was also on the phone with the police. I have never been so scared in my entire life. I think was the thought ukuthi khona ingane yami la, labantu mebengena la ngiyakubona konke, bengathatha phone, bengathatha I don't fucking care, but ingane yami. I think bathuso ukuthi bebeze ukuthi okay labantu bayafona, you understand, bebeze ukuthi siyafona, and we're speaking to people and people are like no siyeza, yabo nana, because amaphoyisa ashilo no siyeza manje, yabo. Angazi sho amaphoyisa adukile, yabo, adukile ndlela thizeni, yabo, and they took forever ukuthi bafike, because uyasho like umngani ngama hlala lapha ngasekhaya uthi no bafike bama lapha ngakwakhe, kanti thina singala, yabo. Ngeke ngize ngichazele kakhulu, but bafike bama shuthi badlule, shuthi bangabona, yabo. And then ngaphinde ngafona, I'm like hayibo abantu bayangena, shuthi phela shuthi ke bazoze bangene golokoqona ke manje na ke bakithi ke, ngoba phela siyasho ukuthi naba abantu la anqhamu, bathi hayibo sifikile, ngathi no, bathi enene sifikile sangabona umuntu, ngathi mina angikwazi ukuthi namaphoyisa nginifonele ngithi mina there's into ekanje eyenzakala, mase nithi nina nifikile nangabona umuntu, angeke ngize ngiphumele ngaphandle inini amaphoyisa kumele nize kuthina, yabo, ukuze sobona okay sesiphephile ke manje sikwazi ukuthi sivule nesicapha. Ngeke ngize ngiphume ngivula isicapha kukhona igebe, ngizophuma kanjani manje? Now is the thing of okay, abuye ke shothi amaphoyisa bahambe, yabo, shothi babona okay ijampile bahambe ngiyababona kahanjwe, okay. Fike amaphoyisa asiyafika, obvious abasekho, they check baround indlu, they okay akusekho umuntu, obviously sharp, they leave. Now isikhathi beseko 1 lapho isikhathi ke behambe kamaphoyisa. Now we can't sleep because we scared, you understand. Asawazi ke manje ukulala ke manje na ke sisaba ke phela manje, yabo. Ngiyavuka ngemsebenzini, sahlala kwashawa 2 kwashawa 3. Eventually ubuthongo ke awuniyabazi ke nani ubuthongo ke Nkosi yami, eventually we fell asleep. Now masibheka shuthi ngesikhathi sina ubuthongo ubuthi lekelele, shuthi bakalile labafana ubuthongo ubuthi lekelele, because ngoba ngisho kushawo 3
excuse me, sibhekile. Shothi labafana bafike ngo-4 babuya. They came back. Babuya banqamula amapayipi, basika amapayipi, basika amapayipi, basika amapayipi, basika amapayipi. You understand? Mina ngiphaphanyiswa umakhelwane uyamemetha, hayibo mpumela nananana. Ngilele. Mind you, isikhathi bese kuba guys past 6 yini. Mina past 6 ngishayela ngisetaxini sengize emsebenzini. Isikhathi past 6 uyamemeza umama lo kamakhelwane, hayibo yabo. Hayi alokhu njane ke ngivuke yabo, ngiyavuka hayibo sekubu past 6 ngilate ngalesi sikhathi ngisazogeza ngisazogqoka yabo ngizofika late emsebenzini bese sisixaxa amanzi yabo. Well igcike manje amanzi basikile amapayipi. I think mina mangibheka they did it on purpose. Shithi baxasule ukuthi sifonela amaphoyisa when they came and baphazamiseke. They did that to spite us. Ukuthi isijwayela kabi nina siyafika la sizongenela nina nifonela amaphoyisa nifonela abantu yabo kufika abantu kufika amaphoyisa nina nisijwayela kabi babuya bazosika amapayipi. Yeah, understand leyo nto leyo. So siyavuka nje sixexaza amanzi egcekeni and we okay savala ke lapha yana kwi-main switch and stuff yabo sabuya. Now mangizwa ke I am now a target. Apparently I'm a target now because they now stalk my social media. Apparently to our house lapho unemali. Excuse me, my apologies. I think pause eat energy drink guys. I need the energy. I hardly slept and bengengizwe ngikwazi ukucope the whole day with 1 hour of sleep. So apparently it's just that yabo. It's that yabona nje this whole thing sebebuyile Patrick I think nami manje kumele ngihambe ngiyoshuthi content. This whole thing is just proof elento engihlale ngisho ngithi mina ilokishi alikho right yabo. Ilokishi alikho right engathi masosuqala ukusebenza noma usukhulile nje usumdala engathi ungavela uphume elokishini. Even I want the van. But khona Mawusu ready. ngilokhu nje van khona ama customers efuna ukubona ama van. Mawusu ready phela. Uyalazi van ithini engine yakho? Ngifuna uku-expose ke live. Ithini engine yakho? Ngicishe ngabantu inkunzi congivale lesicapha baba. Ithini engine yakho na? Ngicela nje bandla. Okay, just the engine. Ama kilowatts. Yabo kusekuningi. Uyodlala ngami napashiswe yilanga. Yes, sisela ngakho nje ecela ngapresent imoto ngaqeda. Cha phela usuyazi vele i-track so i-van ngithe ngicela ungitshela engine. Phela mina ngizobe sengiyazi. Okay, jabulisa abantu bakho Nkosi yami. Bebona ukuthi bakusupport ekhona. Awungeke wena ngaze ngayisola ngokubiza. Ngaze ngayisola ngokumbiza uPatrick. Bafethi ngiyahamba manje. Ucela lokho nimbuze engine azayisho neso. Ngizoyibuka ila. Akashi engine manje. Angifuni. Manje uyaxoxa nithi nje sicela i-engine sis. Ngiyongena kwi-live ngizombuka please. Anyways, ngikuphi kami guys azi umqondo wami ufreezile. Umqondo ufuna ungasebenzi nje kahle umqondo wami kulezi insuku. Engine yana ningeke engine cishe ngafa ngabe nibuza bani engine ngifile lapha. Ngidindilizile sengibanda. Ubhozo usugcwele ithikithi. Ngabe nibuza bani i-engine? Engathi ninayo nemali yokuthenga kwalelive. Hey, engine yani leyo. Yeah, lala guys. Anyways, so
yeah, mase sengizwa they now cram me. Angazi noma basangikrema noma sebengikremile yini isikhathi engihamba ngaso, isikhathi engibuya ngaso. Kuthi mina kanjani nje. It's now a thing of singing targets basically. Singing targets because now they're assuming that I have money to siswalapa or install every week or siswalapa or guys. Bagithi we ngeke uvela ubone nje ukuthi ngeke mangisho engine uzoyithenga. If I tell you the engine of the X6 uzoyithenga? Uzoyithenga? Sengiyakubuza ukuthi okay uzoyithenga. Do you have the money? Do you have u3 ban? Oh. But unqampela manga uthini lo? Akusho content. Amehlami? Yeah, but not kakhulu. Abovish like abovish style like yabo amehle style. Not ukuthi like unenkinga. Do you get me? Indaba khona thena amehla bovu. Uba. yeah. Awusondele ngiboke live. Sondela ngiboke. They don't look red though. Yeah, awekho red. Bengifuna ukubona kwicamera ukuthi yini lento ayibonayo yena lo. Manje nami uyangithusa. Awekho. Sky izongishutha ngecamera yini content? Phela sesinecamera la ekhaya. What? Sesinecamera yazanini. Sesinecamera. Ethi thina. I-content nje asasho singamafoni. Kuyenzeka ukuthi njengoba mawusuke usebeach ukhishwe isisi ne ngathi yeza lo. Kuyenzeka ukuthi lapho mawusebeach hayi. You ngizokutshela okay. Isinceseni guys, yabo singiyaphazamiseka. Phela ngifuna uSky ngishuthe i-content ngeveni ngecamera. Angisafuni nje ifoni, sengifuna icamera. Sesinecamera phela manje. So yeah. Anyways, indaba ikanjalo ke guys. Indaba nje ikanjalo. Try and look for an apartment mngowe ngabizi ungahlali kadoti. Yeah. But I wasn't planning on moving out now. Yabo manje sengiyafoseka ke manje ukuthi ke manje nake. Ngoba phela manje ke sengiyi target. Yabo. It's just remember when I made the story time ngathi mina elokishini uyahlekela ukuthi uyasebenza bayakuhleka bekuhlekela ukuthi you wake up and go to work. You understand? And when you're now working, it's just guys, I can understand him and it wasn't like this. It was like the safe, not safest, but it wasn't like this. Now I'm kusesekubadala thina ke manje sekunezinto ke manje hayi. Ngasho sengabajaja abayifaka emakhaleni itsengwaphi ngiyiphuthume nami. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Abantu bayamonela nabafuna ukubona uyaphambili. Just be strong and ubekezeni. Hey yabona nje ezi abantu ayikho futhi into ongayenzela umuntu yazi nalama fake account la enza lo mkhuba. Yeah, true. Funny enough yazi ama fake account ngiyawablock aphinda umuntu enzenye. That's how determined they are. Uyablock account umuntu enzenye. I swear to God. Uphinde uyiblock aphinde enzenye. Uzobona ukuthi enene ba serious.
Yabo nje abantu abangifollowisha on Instagram bazongifakazela ngihlezi ngikhuluma indaba ama-fake account. Ngihlezi ngikhuluma indaba ama-fake account ukuze uthi hayibo ama-fake account kwenzakalani. Uyayiblock qhamukenye ublocka manje qhamukenye manje hayi nakusasa. Ublocka manje qhamukenye manje hayi nakusasa. Wevuyi wena wevuyi. Hawahamba upresent event lapha. Ublocka manje qhamukenye manje. Ha banami. Hayi ngeke guys hayi. Hayi ngeke. Kuningi okwenzakalayo but ke sothini phela. Come on, ngifuna ukuthini. Okay guys, sesixoxile sadlula. I wanted to talk about work. Khona abantu ababethi bacela ukuthi ngibapresentele ama-van. They don't want to, not only the Mahindra cars, yabo, nama-van now. Is a specific type of van because like there's different vans. Angithi niyakwazi lokho guys. There's different vans. Is there like a specific van ukuthi okay mina ngicela uphume ungitshela ngale van le. Ngicela ungitshela ngale I have a construction company or ngifuna mina mhlawumbe ukuthuthisa abantu ngasekhaya abantu abathuthayo. Or yabo nje into kanjalo. Kodwa ngizoqala ngayiphi? Ngiqala ngalesi eminyango. Aqala lesi eminyango. I-single cab. Yabo nje ngizosebenza kanjani phela umqondo ume kanje? Ngizosebenza nje kodwa umqondo ume kanje. Ngizosebenza yini? Because umqondo nje umile. Ngathi yabo ice block awubona ice block uma ufaka edifrizeni waqina. That's exactly how my mind is njengamanje. Nginana nayikob. I have eye bags for days. Yo. Anyways, life injalo nje. Hayi ngeke guys, life injani. Mina guys, I don't want to live a hard life. I don't want to live a hard life because I don't think I'm meant for the hard life. Yeah, but I'm not meant for the hard life. I'm not meant to fight and scratch and scream and bandla. At the end of the day, yeah, bo. And I strongly believe that as a girl, as a woman, you should always be in your feminine. You should always tap into your feminine side. Yabo manje masuzo sengizotapha in kwi masculine. Sengiyinto nje manje ongayazi. No. It's not good. It's not good. It's really, really not good. As a woman, Jemfethu, you should always tap into your feminine side nje. Hlale nje umuntu wesifazane. Mase nje mfethu uzoba uBaptista, sengizoba uBaptista ngenkani wambona ukuthi uBaptista onengale engaka. Awu ngeke guys. Ngeke. We guys, uSky uyabashootha abangicamera mina kangishuthi. Ihe, lapho ngoba ngihlale eNanda. We Sky, abanjani abashuthayo? Oh, abahlali, ingoba ngihlale eNanda. All right, so ayikho inkinga. All right, ngizokubamba yeza. Sharp, Sky. Vele uyakhwentsana la ekhaya. How? Sky. Hayi bandla. Anyways, back to work. So guys, what also, is there any other car that you'd love for me to present? That you'd like for me to present? In. What's in my time? You. Unani drama.
Are you coming? Again, means it's Sky. Oh. Gizoshutha camera. No, now. So live now. Alright, cool. I'm thinking masing nelanga nyana. We don't need the sun. This is not an iPhone. Oh! What you need, brother? Hey boo. Right, phela. Oh, right, because I have to be okay. At the end of the day, so you know. But it's part of life. To try and disturb you, to try and, you know, make you lose focus and ukuqhela endleleni yakho ungafocus nasemsebenzini wakho yabo. So I'm not gonna allow them to get into my head like that. Yes, I'm still very scared, I'm still terrified, and I don't think ngiyophinde ngikhuleke futhi yabo, because vele ama housebreakings into ekhona ngasekhaya, but ibingakaze ziyenzeke ekhaya. You understand? Into ebiyenzeka like the surrounding houses, our neighbors. You understand? I was talking about it last time. My colleagues ngithi mina yabo ngasekhaya ama break-ins akuve senzeka yabo, not knowing ukuthi they're going to attempt to break in nasekhaya yabo. So I think that's just a different type of trauma, and umuntu nje manje is like 100 times alert, you know, and ekbeni alert, you just don't know what's going to happen because you never know what goes through emakhanda abo yabo. Like you never know. Like they smoke everything. They smoke izinto yabo ezingekho right, and when they some families izinto ababi na nembeza, yes, ababi na nembeza and everything. So you never know what they're planning. You never know what goes through their head, and you don't know what is their plan yabo. Wabanjani umuntu wakho after you bought your new car? Wangijabulela wathi bebuphethe ngimoto, asho athi intombi yakhe inemoto ene sunroof. Yeah, wangijabulela nje. Wangijabulela nje. I shame all lento ibhlungu, I'm sure nezingane zishocked. We were very shocked. We were scared. You don't know whether they're gonna like shoot or not. Yabona nje kuningi okwenzakalayo. You never know. You never know. Ingakho guys ngihlezi ngithi mina ngicela ngithenge imoto kumina, ukuze ngizokwazi ukuthi ngiphume lapha. Ngithenga imoto bakithi. Ngithenga imoto. Ngicela ngithenge imoto. Yebo isikhathi manje kuyashaya past 11. Angiqedile lapha. Should I do the van today and then just finish off in Lokunjana tomorrow? Angazi ngizobona kodwa. Inathekhe yami siyabheda ke manje. Noma niyangizwa yini? Because ngiyayibona la ukuthi si red. Inathekhe yami isiyabheda. Ngibona la ukuthi okay, it's now red. However, ilive yami join uLamizi weshempe singilungise Lamizi kumele nje besibone sineystress. Sengaziwa na Lamizi mfazi singilungisa ubla. Umuntu uyakhuphuka osaza. Hayibo. Hey ngeke izinga. Hayi ngeke bengangimoneli ngeke bengangimoneli, bayabona ukuthi keli libele uyakhuphuka.
Bona ukuthi igelings liyakhuphuka. Ho. Okwabani nje live yakhe vele nje join uLamizi, ijoin uNtando Duma. Ijoinwe ulo. Ubakambi ojoinile izolo inkosi yamagcokama. Ijoinwe yo guys, yasikise kunakho nje. Hey mina nje yazi ukuthi angiyeni umuntu oyiphakamisayo yebo lo nto leyo. Kodwa nje noma seningangibala kwama celebrity. Ukuthi nje angisiyeni umuntu oyiphakamisayo. Hawu, hlupha ukuthi kanjani hayi. Angitheni ukuyiphakamisa. But nje hayi sengicela ihloniphane manje. Sengicela nje ihloniphane manje. Ingathathani isinoma kanjani. Uthu hayibo matha ujoin live yakho hayibo. Uthu you know, uvela ubone nje ukuthi I know. All right. Angiphumi ndawo. Webhameni angiphumi ndawo. Excuse me, ngihlala ezulwini nje. Ngiqhamuka sengiqathaka sengiza la emhlabeni. Angihlala eMlaza, ngihlala kaMashu, ngihlala ezulwini. Manje sengiqathaka ngehla ngamafu kahle. Ngizongena emsebenzini. Ngehla ngamafu enene kuba yitebhisi zami. Ngihla ngamafu sengizosebenza. Mase ashaya isikhathi ukuthi ngiphindele ekhaya futhi nginyuka ngawo amafu. Sengasesiyona ke istebhisi sekuyibhanoyi lamafu. Lingikhuphule lingifake endlini ngithule phansi. Hlala noJesu. Inglozi yokulunga, umdali wezulu nomhlaba. Ngiyarotate namhlanje ngisemhlabeni kusasa ngisezulwini. Noma ikuphi nje ngizwe ngathi enene. Mangizwa ukuthi namhlanje ngifuna ukuhlala ezulwini, ngihlala ezulwini. Mangizwa ukuthi namhlanje ngifuna ukwehla, ngifuna ukuya emhlabeni, ngiyehla ngemhlabeni. Angizazi lezi ndawo okhuluma ngazo. It's such a personal question that they're also it's such personal questions that they're also concerning because uzowenzani masoyazi. Cha ngempela, if a person asks you ukuthi uhlala lapho okay ngikutshela and then what? Sengikutshelile ukuthi ngihlala lapho and then what? Why are you even asking ukuthi ngihlala laphi? Why? How is it going to benefit you? How is it going to help you? Yes, the moment you ask me a question or the moment you say something, zayifikelela. Ngifuna ukuthumela imbali, uzoyibeka kahle ethuneni lami. Vele sebefuna ukungibulala. Uzoyibeka kahle nje ethuneni lami. Uyibeke uphumhambe. Bayokukhombisa ke ithuna lami mase sengifile. Uthi nali ithuna lampu mekazi ngiyonqatshwe laphi. Bayokukhombisa ke. Uyibeka kahle nje khona. Ngithanda amalozzi ke. Ngithanda amalozzi. Ungafiki nje ethuneni lami uzongibekela amalilizi. Ngiyovuka ngisaze ngempama mina. Tshela. Ngoba wawangibona ngiphethe amalilizi. Wawangibona. Bye mpume ngisasebenza. Bye. Bye. Ngizokugubha ngizoyikhuphukela mina mangisibona isidingo. Uyobona ngami sengiqhweba nje ukuthi nangoke mpume usevukile. Phinde ngiyiphindelele ngiyoyilalela. Ngisule phansi. Ne? Ifoni yami, because ifoni yami phela ayisacharge ngintshele ngoba ingene emanzini. Mangithi ngiyayicharger ivele isho ukuthi enene there's liquid detected, so ayifuni ukucharge. Aza senkingeni wema. Kazi ngigcina ngenze njani? Hayi ngaza senkingeni Nkosi yami. And my battery is low. Angiphthi ngizowenza njani? Yazi ngiphuza energy drink but ngisakhathele. Angazi noma mina yini wemngu. Ake sixoxele lento. Mina ama energy drinks sorry. Ama energy drinks sengiwaphuzisa ubumnandi. Le nto ayingenzi lutho mina. Ayingenzi lutho le nto leya.
ayingenzi lutho. Sengiwaphuziswa nje ubumnandi o Red Bull, o Monster, ngisho coffee. Sengiphuziswa nje ubumnandi zonke lezo zinto. Ngeke ngize why ngisho pirate banginika energy athi umuntu nje mina mangifuna ukungalali phuza i-Red Bull, ngiphuza i-Monster, ngiphuza i-Play, ngiphuza i-Pirate. Hey mina leyo nto ngiyayiphuza ngibele empedeni ngilale noma 2 hours ngintshele. Mina leyo nto mina guys ama energy drinks nje sengiwathengiswa ubumnandi ukuthi mangihale ngathi ngaphuza i-Red Bull ke namhlanje ngiphuza ngathi ngaphuza i-Play namhlanje ade ngiphuza i-Monster la engakanani umgqomo we-Monster. I-Bioplastic ke iyona ke ngiphaphamisayo. I-Bioplastic nje ngisho kuthiwa sengithi amehla sindanganani ngibheka nje ngawo mabili. Mina nje ama energy drinks we guys angazi awasangenzi fokol, awangenzi lutho. Yazi ngiyabuka nje manje ukuthi ngiqeda kuphuza i-Monster I should have energy. Mina ngabe ngine-energy, mina ngabe you know, but ngiyazizwa ukuthi ngikhathele ngoba nginalanga. Kodwa ngiphuze ngiphuza umgqomo we-Monster. It's been what more than an hour ngiphuzile leya Monster. Mina ngabe nje isiyasebenza manje egazini. Ifanele nje ngithi ngiboost amasosha omzimba, amasosha omzimba wafuna ukuboosteka. Wey. We ma. Detox time. I always detox mina. When last did I detox? Oh, when last? I think I last detox 2 months back. Yeah, 2 months back. Is it 2 months? Yeah, but nje I always detox. Ukhathala nje guys. Also, I haven't been eating healthy. Like I haven't been eating healthy. Been eating a lot of takeaways and junk, you know. Maybe that's why I care foods. It's also another reason that I just thought about it, because maybe that's why ngingasasebenzi lutho. Ngidla ujunk kakhulu, ngidla ama takeaways kakhulu. Angisazidli izinto ezi-healthy. Angisaboni nje ama fruits, veggies. Angisadli healthy. Angidli nje healthy at all. And it's showing ukuthi angidli healthy. It's showing, shame I don't want to lie. Ngeke guys, u-half-past manje ake ngiyosebenza. Ngizama ukuthola ama-customer bezincane nje izizothenga iy'moto bakithi. Yazi ngiyanicela bandla. Ngicela nize nizothenga iy'moto. Noma i-grand i10 ke noma i-used car. Ube nemoto nje nawe. Uyocela usibuka ukuthi bakulift. Nawe sibuye ucela ama-out ukuthi bakucuphise. Ube nje nemoto nawe. Yeke ongilifta phela mfethu. Ama-out mfethu ningicuphisa phela, ningicuphisa ama-out. Nawe awuyeke nje ucuphiswa. Ukuthenga imoto ethi wena, nawe ucuphisa abanye. Sebekhathele ukucuphisa wena. Awuke nje nawe ucuphisa abanye. Angilifta so ngishiya nje la estopini. Bakhathele ukukulifta. Bakhathela ukuthenge nje nawe utonqo wakho ube nemoto yakho nawe. Bakhathele unele wehlu uhletshwe. Muwehlu uyahletshwa kukhulunywa ngawo ukuthi eyave nesicefe lo. Awumazi akathenga ingane imoto. Thenga phela imoto. Nkulunkulu wami Jesu. Thenga phela imoto. Kuyini nje ukuthi uyithengele imoto yakho nawe ethi wena. Uyithengele nje iMahindra yakho nje, uma ukuthi ufuna iMahindra. Uyithengele mhlawumbe noma yini yakho. Ube nje nokwakho nawe. So ufuna ulibele ucushiswa ke manje ulibele ucabangelwa. Hawu aningibeka la ama-out, ngiyanicela phela. Bakhathele ngizwa ngami sebekhathele ukucabangela. Uzongicuphisa la khona ividiyo engayenza.
ngiyakhumbula le video le ngithi mina ngicane ngilifta phela but uyapi ngathi mina ngiyenani kwathiwa we ukube unemoto ngabe abasho kanjani nendawo ohlala kuyona uyazi ukuthi ayikho safe ukuthi ugibele ama-taxi thenga imoto abantu mase sekuyisikhathi sokuphuma emsebenzini sebelibele bedrayisa-ke manje benza kancane-ke baphekha kancane ikhwama nani benzela ukuthi uphume phela uhambe ngoba ukhona wena uzolibela uthi ngicongilifta engabe uyithengela imoto yakho nje thule phansi phuma esicefeni sebelibeleke manje beyixoxisa into engekho laba beyixoxisa belibele kubuka kanje bayakubheka ukuthi uyahamba wahamba shi bayongena emotweni zabo ngimbalela ukuthi angangiceli nje uzazi ukuthi angifuni nje uzazi angicele ulift bakhathela abantu bakhathela mase seniphuma ne-roll on isike singekho ekhwapheni usuyonukisela umuntu-ke ingekhwapha emotweni yakho engabe uthenga imoto awu bakithi uNkulunkulu wami ikhwapha nje nwahle emotweni yakho i-roll on isuke isiphelile thenga imoto abantu bakhathela ukukulifta manje bakhathela abantu ukukulifta uyintsumpa esiqhomeni ekuseni wena uyabuza hayibo usuphumile yini ukuthi awakaphumi ngicela udlule ungithathe bandla ngizokufakela upetrol ka-100 lo petrol 100 ngaba ungena emotweni yakho ubunemoto ngicela bandla ntambama futhi ungibeka noma ila kulo muzo pink bakhathele khathelwe manje ukuliftwana nawe wena uliftwa uyacela njalo ngiyacela njalo hayi ngeke hayi bayoze beqhathi nasemsebenzini ukuze uzoxoshwa baphumule bayanqena phela ukukutshela phela abanqena ukuthi bazokuphoqa kodwa nje hayi sebekhathelwe wena thenga imoto yakho uzobona uphume esicefeni yini okwenza ukuthi ungayithenga imoto ngoba phela wena uyasebenza uhola kahle yini yenza ukuthi imoto ungayithengi yabo nje iMahindra full tank ka-900 futhi ngoba usuwehlile nje futhi upetrol mhlawumbe manje usubuyele ku-800 ufull tank akufiki ngisho 1000 yini 1000 wena uyaliphuza ngicela ukhetheke ukuthi ukhetha utshwala noma ukhetha imoto futhi nina ngiyanazi othi nganikhethisi phakathi kwatshwala nomoto ngoba nizovele nisa utshwala ngiyanazi nina ayingeke nina futhi niyehlula mase kuza ngasetshwaleni. Do you sell scooter? No, we don't sell scooters. Nini imali ngicamela ukuyiphuza nini ithi hayi ama-outtime vele yazi ubona umuntu oright uthi abolona uright usebenza kahle uya-afford kodwa akafuna ukuthenga imoto imali uyayiphuza qoqa utshwala utshwala. Where can I find what? Angazi? I'm not too sure. I don't know anything about scooters. I think you should Google because I don't want to misinform you. Angazi ngabe nje ngiqambela kuhlaza manga. We don't sell scooters, we sell cars. Ubona umuntu bese ukuthi hayibo lona usebenza kahle kodwa akafuna ukuthenga imoto. Ufuna nje ukulibela ubangela abantu isicefu, ungayenzi leyo nto. Ungayenzi nje leyo nto. Thenga imoto, Nkosi yami. Thenga imoto. Remember you beat me up in grade 6. Ngakushaya kancane mele ngikuphinde. Akushaya kancane. Awufuna ihlangane ngikhiphe yonke le engenginayo ngikhiphele kuwena ngikuphinde. Awufuni? Akushaya kancane ukuphinda phela. Ngilinde NSFAS. No woza noma i20. Noma i20. Fake. Can I DM you regarding what, Presh? Is it about purchasing a car
or what is it about? What is it about, EDM? Ngakushaya kancane. Shuthi ufuna ngiphinde kwachaza phela shuthi ufuna ngikuphinde. Ngilale kanjani ngathi ingalo yami into engayazi nje. Oh guys. I should book a spa nje ngiyomasajwa. Ayibo ngeke i-stress omsebenzi. I-stress omsebenzi. Nangulo sisolungisa ikhandi. Sawubona inhliziyo yekhandi. Ha indaba senzo senkosi uthi ngilungisa ikhandi. Oh okay, pressure. As nje ngidinga i-massage serious because my body ngiyawuza ukuthi okay decline akumzimba ke manje. Decline into serious. Decline incaca. Ungeke uzungifune nje kodwa imali ungangisendela inbox. Ungeke nje uzungifuna imali. Yazi umuntu mangifuna imali ngivele ngiphase stress. Yo uvela ngistress bese umuntu ongifuna imali because why? Why did you look at me and think, "Oh, she has money?" Why? Ngiyabonga Wait guys, yazi kwi-order lami lokugcina la kaShein ngangifake ama formal pants like work pants, right? Navy pants and black pants. So the order came in and those pants did not fit me. If you guys noticed, yabona video engayenza leya yi-flop ngipresenta imoto. We understand? Lelo bluku laliwuqobusi futhi lalingangineli ngangiyipritshile kulela bluku. So ngize ngagcina senginika one of my colleagues la. So kuleli order ke ezofika namhlanje because usisat we deliver atengifonela. I am just hoping and praying ukuthi lama bluku anginele. Lama bluku anginele because I need work pants. Leya cabanga amangaka awu3 wonke abanginelanga. So I'm just hoping and praying ukuthi lawa akuleli order azonginela dog. Because I want navy pants. There's a certain look that I'm going for. Understand? So I want to revamp. So there's a certain, you know, look that I'm going for. Yabo mengangineli nalawo ngizokhala mina ngizibuka. Ngizowenza ivideo ngikhala njengawo wonke umuntu. Ngazi content yakhe la step ekujwayela kabi. Oh. Imali yangifanele awu ngiyabonga. Shuthi iyezake. Where do you sell cars? I sell cars eMhlanga eMahindra. Mahindra Umhlanga. That's where I sell cars. That's where our dealership is based. Wawufunda kiphi high school? Oh, your English is so good. Ngangifunda ePark Hill Secondary School. Ngaxoshwa because I got expelled. Ngaxoshwa and then ngase ngafunda Siyathuthuka Secondary School. But I went to good schools, I don't want to lie. Abazali bami bazama. Even though I did not go to private schools, but top notch. I went to a good creche, went to a good preschool, I went to a good primary, I went to a good high school. But high school le enga matriculate kuyona better because it was like yabo la basebethatha khona bathatha ingane esehlule ngase sengihluleke phela sengisa kule high school yabo. But ngamatriculate shame matric kwami wangenisa evarsity yabo. So yeah, ingakho kubalekile ukuthi ingane yakho umuyise esikoleni uyise ezikoleni ezi-right. Yabo. Can I bring you lunch? Okay, ufike. Hey, let's hope untande ngekaxoshwa ngifaka inhlamvu. Just saw your IG story ngiyabonga. Oh,
Ngiyabonga. Yeah, it's very important ukuthi enene ingane mfethu uyise esikoleni right. Mina ngifuna uqamba amanga. Mina bazali bami bazama shame. I don't wanna lie. Bazama. Ngoba ngisho ukuthi even though I did not go to private schools, but ikole zami ngisho umuntu methu ufunela ingane yakhe isikole mina I will always recommend my schools. You understand? Get oh, you want to take your child to primary? If I afford to eat private, get no primary, right? You understand? Because I know, and yes, it's been years, but the schools are still the same. I'm not sure about the high school because my complaints season, but the primary still the same. Nje kusafundiswa kusanjani even though thisha babesifundisa ubuthina sebengekho yabo. Yes, we do make deliveries. Do we? Yes, we do. Yabo. So nje ukufunda guys, ukufunda. Highly recommended. Ayokuthi nje yabo masesexoxa awungalibele phela na ubakaza ke phela usuhlohla amehlo kawusazi ukuthi uzothini. Ey suthuleke usulibele uthi ngathi sikhova. Xoxa phela nawe. Xoxa phela nawe. Noma bengaxoxa ngesingisi, usizwa nje isingisi uphendule ngesiZulu. As long as uzwa nje ukuthi kuthiwani. Engakuhleba abantu baqedwe uhleli la. Bengahleba abantu. Bengakuhleba abantu beze beqedwe uhleli la. Shathwa ukwazi ukuphendula ke. Phendula ngesiZulu. Beza ukuthi uyasiza kahle umambani. Ayizwa leyo nto. So nje guys. Ngiyangazi ke ukuthi I always sihamba asambe sofunda asambe sozama. Asambeni sizamele isinkwa sethu amashumi ethu sizamele. Yabo. Sizamele nje izinto zethu siba right. I'll always encourage that because yazi ngike ngibuke guys abantu besifazane that are dependent on men, they're miserable. Mfana, yo, women that are dependent on men, they are so miserable. It's not even funny. Uthola ukuthi umuntu indoda yakhe iyadrive, isidrive iminyaka. Ade futhi nabo baqala ukuthandana but yena akakwazi ukudrive. Why umbuzo uthi why ungacela umuntu wakhe ukufundisa ukudrive? Why wena ke ungafuni ukufunda ukudrive ke wena ke mselufu? Why ujola nomuntu noma nabantu abanemoto but you can't drive? Xana umuzoyijola no Johnny Walker ke vele niyayiwokhela Nkosi yami. Vele ke Nkosi yami. But ujola nomuntu onemoto and you can't drive. Why? Wena nje kumnandi. Yazi futhi uNkulunkulu wami. Mina ngamtshela nje ngithi awungifundisa ukudrive wena. Ngifundisa ukudrive. Hamba ngikhokhela driving school. Hamba ngikhokhela. Mokuthi anginayo imali hamba ngikhokhela ku driving school. Waze wa clean. Ngiyabonga. It's very important. Yazi guys, women are so miserable. Yo, women are miserable, Fana. Not all of them. But nje in a place, the place where I grew up in, I grew up in a society or in a place where women are dependent on men. You know, women put men on a pedestal. You understand? Hence why I don't like being dependent on a man that much, because I've seen it around me, and it's just not it. Yabo. And when they do, shit hits the fan. Kiyashuba umuntu akasazenze njani, akasadli, akasenayo imali yokuthenga ngisho isinkwa. Sekuyinto nje esishubile manje, sekushubile. You understand? Oh, shit.
Oh, again. Oh, shit. Excuse the language, guys. My apologies. My apologies. Right, I spoke about that in the live. Right. Guys, so as I was saying, it was independency, guys. I want you to this. Ish papa yini, guys. Ubalo. But someone is trying to call me. Maybe it's the delivery lady, yes. Papa yini, guys. So